ya South Africa ngiyanthanda ngiyanibingelela uDr Buwe Mhlanga uyanthanda kakhulu nonke South Africa ngoba mungibona nje ngiphezulu komsebenzi nazi itafu zenu za December 16 and 17 ngithi umuntu eze kwa Dr Buwe Mhlanga uyothola ekuphumelela uyothola impilo uyothola kuhlala kahle uyothola kuvikeleka uyothola konke lokho akufunayo kunamithi le ngiyenzile eyokubadlala uCasino labadlala imaloto laba namhlalo eMadayiza yonke lento sengiyenzile Dr Buwe ngoba ngasho ukuthi ayicha unyanga ngawufunda na 20 days hayi ngiyazama angizami ngiyasebenza ngisebenza ngokweqiniso mina Dr Buwe Mhlanga nazi ke ipetsheli zenu nazi itafu zenu lezi ngizenzile zokuthi wonke South Africa ufunayo kukhululeka nokuhlala kahle nokuphumelela ezika Dr Buwe Mhlanga uyothola kuphumelela uyothola kuhlala kahle uDr Buwe Mhlanga ushoyo namhlanje ngihleli ngikhuluma nani South Africa yonke ngikhulumi kakhulu nje bengikhombisa nje ekuningi nizokuzwa umuntu eze akhululekile ukuthi uyothatha staff sakhe kwa Dr Buwe Mhlanga sokuphakama sokuhlala kahle emsebenzini imali yakho kade yavalwa awuyitholi imali yakho uthi uyayifuna kunamnyama kuwe ngithi hoza kwa Dr Buwe Mhlanga ubali nibhalise ngobuningi benu kuze nithole impumelelo right phakathi kwenu nina abantu base South Africa ngiyanthanda ngithi balisani ngobuningi benu walala wasala kusho Dr Buwe Mhlanga walala wasala ngoba manje ngeze sa December ngokhala kwenu abantu base South Africa ngale special saka 11 no saka 11 December ngithi hayi akuseyiso lesomnyaka waphela nasi special lesi ngisiyenza manje sabantu bakhalile ukuthi bafuna special sa December ngithi kulungile akuna nkinga ngizoniyenzela South Africa nasi barisani ngobuningi benu mniningwane mningi mzothola kuma video yami ku video yami ku TV yami Dr Buwe Mhlanga usebenza ngokweqiniso umuntu makumtshela kuzoyenzeka ukuthi kuzoyenzeka impela angisho ukuthi kuzoyenzeka kungayenzeki mina ufikile nje kwa Dr Buwe Mhlanga abantu unikwa izinto nje uyazizwa nawo mawuhamba uthi cha ngithwele hayi kuthwala ngokubulala nginengane ziningi nginengane ziningi mina Dr Buwe Mhlanga ngani 48 amakhosikazi awu6 bazukulu 15 bayaphila nje ngoba angena umuntu wokubulala angena umuntu wokubulala intindili vele nizoyithola futhi nazi intindili vele nizoyithola futhi intindili yokuthi na ihambisana nalokho kwenzayo ukuthi wonke umuntu South Africa phakame intindili ngibhekole wonke umuntu uzokuthola lokho lo uzaka Dr Buwe Mhlanga ndawuwe barisani ngobuningi benu South Africa walala wasala especially sokugcina ke lesi sa December uzokwazi ukuphakama ngoJanuary uthi uyamsebenzini sewu right phakathi komzimba wakho ndawu